Ngicela ukubingelela nguMangothobane sangoma esipolonye ezinye esipolo ngamathambo. Umphathi okhubalo sandla sensimbi usigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Ndilajelo bathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Sengimangaleke neza abafazi ezikhona enhliziyo ebomvu. Njoba ngifake le ringi kunabantu okuthola ukuthi ethi umuntu mayelele ebusuku mase yaphupha ethi mkhulu ngiphuphe ngishada kodwa lo muntu engishade naye bengingamboni angimboni noma lo muntu engishade naye angimazi noma lo muntu engishade naye umuntu owashona noma lo muntu engishadiswe naye kade kuumoya nje kungekho umuntu kodwa bengifaka iringi. Ngizocela ukuchaza nakho kuyenzeka ukuthi wena ushadiswe nani nesilwane noma ushadiswe nani nesipoki noma ushadiswe nohlanya langakini. Isizathu sokuthi wena beze bekushadise bayakuvala wena ngeke usaphinde ushade okwesibili ngoba lo muntu ushadiswe naye ngokomoya. Uzothi wena mawusumtholile umuntu nizwana noma nithandana mase niyaxabana mase niyahlukana ngoba wena usushadile ngoba wena sebekugangile bakushadisa nani nesilwane noma nesipoki noma nobani ongamazi noma kuthiwa wena ushada nomuntu omaziyo kodwa mawulela ukuphupha lokho kusuke sechaza ukuthi wena usushadile ngokomoya. Yikho ke abantu abaningi ukuthola ukuthi uzothi umuntu omkhulu sengibathe ngilahla isilwana silahleke ngoba wena ushadiswe naso vele sekuwumkhwenyana wakho loyo noma sekumakoti wakho loyo. Uzothi mawulele ebusuku usiphuphe ulele naye noma usiphuphe uhamba naye lowo muntu. Uzothi ke mawuthola intombi umuntu wesilisa noma mawuthola umkhwenyana lo mkhwenyana uzohamba loyo makoti uzohamba ngezathu sokuthi wena usushadile kuzovuka isikhwele kuloya loyana uzochitha izinto zakho vele. Yikho omunye ozothi mkhulu mina ngaphupha ngishada izinto zami zayihamba kahle kodwa nganede ngaphupha sengishada izinto zami zaqala zabheda. Zibhediswa yini na? Ngoba wena usushadile ngokomoya. Lento oshadiswe nayo izodla izinto zakho. Yikho ke manje sekuvuka igama elithini kunomdliwa. Umdliwa yini? Umdliwa yilokho kudla inhlahla zakho. Mawunezimoto, uma usebenza, mawunekhaya, yonke into idleke igcina iphelile kuwe. Yikho ke izinyanga sezithi yena wena unomdliwa ngezathu sokuthini lento idla inhlahla kuwe. Idla yonke into enhle ezojabulisa wena. Umuntu ke ma esezolashwa ukuthi uphuphe eshada kuqale kunqanyulwe kuqala lefindo leli lomshado ngokomoya. Lento mayilashwa iyalashwa. Lento noma wena ungasuke beyokulahlela ngenkukhu bekugeze ngegazi lenkukhu bekufaka izinyongo angeke ize igqabuke ngoba ifindo alikaqashulwa lani lomshado. Yikho ke ngithi abantu fanele beqaphele ukuthi masikhuluma ngani uma sikhuluma ngani ngokuthi wena ushadisiwe. Wena mawushadisiwe iprocess yakhona fanele ukuthi wena uqale kunqanyulwe lefindo lomshado before kuzosuswa lento oshade nayo. Abanye uzothola ukuthi yena nabazoshadiswa kuphi emathuneni. Ehamba umuntu efike egqibe iring akhulume laphana usiphuphe wena ushada nomuntu ongasekho. Siyathokoza uMangothobane.